Inkatha Freedom Party futhi ingabaselwe ngeinsolo ezithweswa i-Economic Freedom Fighters esitatimendeni esikhishwe i-IFP ngolwesibili. Leli qembu lichaze izinsolo ze-i-EFF njengento engenasisekelo futhi engamampunge. Lokhu kuza emva kokuthi i-EFF ngolwesibili yathi abaholi kanye namalungu e-ANC bayeke ukusebenzisa uDlamini njengethuluzi lokulwa izimpizo ezombusazwe. The reliable intelligence reports illustrate that senior leaders of the IFP believe that our Secretary General is solely responsible for the collective decision we took to initiate and support motions of no confidence against IFP mayors in several municipalities in the province of KwaZulu-Natal. I-EFF iqeda kubunqamula ubudlelwane binabo ne-IFP njengoba umholi wayo uJulius Malema ayalela wonke amaphinezi mayors eqembu KwaZulu-Natal ukuthi esule ngokuphazima kweso ezikhundleni nokuyinqumo esishiye kungadikizi ngisho inqulu ku-IFP. I-IFP nombono othi ke lezi zinto ezenzekayo ibangelwa ukuthi lezi zinto i-EFF yayicabanga ukuthi izokwenzeka uminqamulo obudlelwane bayo nabo ayisenzeki. Amaphoyisa athi awanalo ulwazi lwalezi nsolo. The South African Police Service is not aware of any briefing to the EFF, but in the main we do not discuss the safety, security and threat assessments of individuals in the public domain. I-IFP inxusa ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele kanye nophiko lozomhlolo ukuthi babhekisise lezi nsolo.